Umuntu abe nomona nje ahalele ngisho yazini nale durek nje ngiyifaka ekhanda just because yaka Mountain Dew athi mina yazi ngingayifaka kangcono. Lo uyifaka iyalenga nje le durek kanti manje mina bengizokwenza kangcono aze ayiplanele abe namacebo. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalula lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. Sizohlangana emathuneni. Hey, yayinkulu indaba inamadoda mina ngisazilile-ke Nkosi yami. Sondela ngala ngoba sekuyiso leso sikhathi. It's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Ooh! Another story time, another educational time, another moment to reflect. Ama-story time sikhumbula ukuthi sikhuluma ngama-stories esiwathola ama-DMs esibhalelwa kuwona, esibonelwayo, esiwhatsappayo kuwona, sisendwe ama-VN. Amanye ama-story times-ke aqhamuka kuma-VN, amanye ama-story times sibuka impilo nje bese-ke sithi ya kune-story la, ake sikhule sifundisane. Kanti-ke before uzuqala uzubuke, uthi usisi ongibhalele namhlanje, sisizandile ngaze ngafa inunu. Inunu this time ingithathe yaze yazongifaka esilingweni ngiyasha ngisesihogweni, angazi nokuthi ngiyithini into engizifake kuyona ngenxa yenunu. Mawungayazi inunu, qala ngokucofa ulike, qala nje ngokusubscribe mawukuthi umusha, welcome, ave ngikuthanda, ngiyabonga ukuthi ufikile nawe. Bese-ke ungakhohlwa ukuturn on that notification bell, ungakhohlwa futhi ukuthi we've got this new channel that is called Foodgasm. We're talking all things food, recipes, cooking tips, everything, you name it, restaurant reviews. So wena lalela, sinawe siphakathi laphaya, siphakathi. Kodwa kubalekile ukuthi ngithi mina. Lalela. Usisi uthi ngibulawe yinunu, yaze yayongifaka khalakasha kwalasha, ngiyasha, I'm burning alive la engikhona. Sesandile kunalo muntu lo empilweni oye ube naye umbize ngomngane mongabe utshela abantu ukuthi nangu umngane wami, nangu ubhesti wami. Nami-ke benginaye-ke ubhesti wami, sihlangane naye emsebenzini ubhesti. So ubhesti nje savele sa-connect-a, sa-click-a, we are of the same age group, and inkampani esiyisebenzelayo inkampani it's an engineering company very very serious. So inamakhehla amadala wabelungu, if it's not amakhehla, obhuti nje aba-serious kakhulu ngempilo. Yabona labo bhuti aba-serious ngempilo, and yibona abakuma-management position abaphethe. Mina-ke ngingowesifazane osemncane, nami ngisemkhakheni we-engineering. So ngihlangane nalo sisi, mangihlangana nalo sisi is a secretary to one of the bosses, and mina ngiyafika enkampanini. Uma ngifika as an intern. Uma ngiyi-intern-ke la kusho ukuthi-ke I'm being mentored by i-boss ka-sisters lo ongazi ukuthi same age group nami. So uyabona kuvele kuzenzakalela ukuthi ayivele so dakhi soyi-2 same age group, uyabona si-click-e nezinto esizithandayo kube ukuthi vele isikhathi esiningi uboss wami no-sisters bahleze bendawonye because angithi uyamentorisha, uyi-intern, is one of the interns. And mina vele isikhathi esiningi njengoba ngiwu-secretary, ngiyi-PA ye-boss, information isikhathi esiningi bayithola ngami. Mina ngibanika ama-instructions aqhamuka kwi-boss, kuthiwa yenzani ukuthi namhlanje nenzani, niyendaweni ewukuthi, i-report ewukuthi, and all those things. So kwenzeke ukuthi izinto usisi zimhambele kahle-ke as an intern. Abanye bonke afika nabo yasaphela isikhathi se-internship kwangenzeka lutho kubona, kwaphela nje bahamba kanjalo. Yena and the other guy, luckily for them, they got ama-contracts enkampanini. And usisters usisi usmart, uyambona umuntu osmart, omuhle, ofocused, oyiyona yonke into, othi nawe mawumuntu osifazane umbuka lo muntu uzihalela uzibona ukuthi mangingathiwa ngifana nayo nozibanibani nginga-right. Ayike efocus esmart njalo nje. Usisi is a very humble person, usweet, uyabathanda abantu, is energy yakhe nje, i-aura yakhe is very welcoming. Sagcina singabangane-ke nosisters-ke lo. Hayi siyaphuma nini mengabe kuyi-Friday emsebenzini, kuphunywa early-ke emsebenzini la esisebenza khona-ke. Mekuyi-Friday nje akekho umuntu ozomfica e-office ngo-3. Ngabo-2 nje abantu basuke sebephethe ama-bags wabo behamba because it's
high profile company eserious nje, so kodwa bayazi ukuthi uFriday isikhathi sokurelaxa. So ngo-2 abantu basuke sebehambela, abanye bahamba ngo-12, amabhosi ahambela ngo-1, unless-ke mengabe kuthiwa kushubile-ke kunama-reports kunama-projects ashubile, kodwa nje under normal circumstances, kangangokuthi amabhosi amaningi wethu uma ngabe kwama-Fridays bona uma besuke beshayisa ngo-12 basuke bengashayisi kahle kahle, basuke beyozidlalela i-golf, beyo-connect-a namanye lokhunjana wamanye ama-companies, beyozisayinela ama-business deals. So-ke ngesinye isikhathi-ke nathi sizithole simixekile lapho kancane, uthole ukuthi ngesinye isikhathi kokunye nathi siya-invite-wa, kungesikona ukuthi siyodlala i-golf-ke thina, kuwukuthi mhlampe nje we are just going to have just young drinks and things like that, and then kube iloyo into-ke. So-ke vele automatically lo muntu lo kwi-age group eyi-1 nami ngi-connect-a naye vele. Hhayi-ke sivele si-connect-e-ke sibe abangane-ke, kuphela unyaka wokuqala sisebenza ndawonye kube mnandi kube kuhle, kuphela unyaka wesibili sigcine sesabangane lokho ukuthi siyavakashelana nasendlini, sengazi sesikhuluma nezomjolo. A biggest mistake of my life ukuthi ngathi ngarealize ukuthi u-sisters has got a good taste in men. Yabona mengikhuluma ngomuntu one-good taste in men, savumelana nje ukuthi asingajoli emsebenzini as much as we are in a male dominated environment, kodwa nje into engayifunda kuyena enhle, wathi asingalinge ukujola emsebenzini nje. She learned that from her big sis owayesefundile naye waqeda wa-right empilweni, owam-advise ukuthi nje njengoba uyosebenza-ke manje and usemkhakheni ogcwele abantu besilisa, akulinge ulenze iphutha lokujola nomuntu wesilisa. And uthi I appreciate her for ukuthi angifundisa leyo nto, ngoba mina ngase ngiye ngalenza iphutha elalinjalo, kodwa ngenhlanhla umuntu engajola naye wangila 1-2 emsebenzini, kanti vele uzovela athole i-offer e-right kwenye indawo asheshe ahambe. Hhayi-ke kusho ukuthi-ke siqhubeke-ke sabangani nosisi. Ngelinye ilanga siyikhiphile nje, siyishayelwa umoya, sithi ake siyobamba nje a young lunch somewhere, and it's a Saturday. Siyobamba nje a young lunch yamantombazane somewhere, sishayelwa umoya nje, si-very relax along the beach, and sise-Cape Town. And i-Cape Town-ke abaningi abayazi i-Cape Town ukuthi, but they will understand ukuthi indawo yase-Cape Town ikhonzwe abantu aba-well off financially, especially lezi ndawo ezima-suburbs zokuhlala, abantu abahlala khona nje, abantu aba-well off financially. Uyeke ukuthi phela amalokishi wonke-ke amalokishi. Uthi ngelinye sihambe-ke siyikhiphe, we have planned ukuthi we are gonna go for wine tasting. And then when we are done with wine tasting, sizohamba nje siyoyichilela e-waterfront. That's how we are going to end our day and catch up nje as girls, yabo. Uthi hayi catch up-ke la, uthi from i-wine tasting, there are those 2 guys who are there and they don't look South African. Well, it's Nigerian guys. Siyabathanda Jollof, siyabathanda. And uthi they look, uthi sisandile, these guys, they look filthy rich. Uyabona ukuthi laba nje engazi ukuthi bawosomabhizinisi nje, umuntu nje onuka imali, othi mesondele eduze kwakho i-perfume yakhe ithi I am moneyed. Uyabona those kinds of guys. Uthi kuthi babone lama 2 guys kodwa singawanaki, kanti kuzokwenzeka ukuthi mengabe sesiyodla la esiyodla khona, sesike e-waterfront, sesisukile kwilokhunjana kwilokhunjana la bekade taste khona iwine, hayibo gqigqi nawa futhi lama guys. Hayibo ngize ngithi ku-sisters, hayibo bayasilandela yini labo? Uthi hayi nami I don't think so, kuqondene nje babantu nabo ukuthi bahambe indlela efanayo nesiyihambayo. Uthi hayi nangempela-ke ama-guys-ke agcine esondele eduze kwethu that particular day, laba bedlela khona mekachaza kwakungekho busy. It was not a busy Saturday. So ngoba kwakuse-early in the day. So i-waterfront-ke isikhathi esiningi abaziyo-ke abahamba amakapa, nkosi yami, abanamadzodza abasakomakapa, kuthiwe waterfront kuba busy makuyoshona ilanga. Okay, right. So uthi-ke ama-guys agcine esondela, oh ladies, yabo, they offer ilokhunjana, what are you drinking here? Bathi no, we are fine, we just went for a wine tasting, so we are no longer drinking now, we're just eating and we're chilling. Oh, can we join you? Uthi hayi-ke basijoyine, bagcine bekhokha ibhileti. Not that we did not have our own ching to pay our own bill, but hell no, who wouldn't say, every woman likes to be spoiled here and again.
Take a note umuntu wesilisa ukuthi ngisho umuntu wakho wesifazane unemali engakanani, uyakuthanda ukuspoila ngeyakho imali. So nabo-ke at that particular point in time bavume ukuspoila ama-guys, bakhokha ibhili, basuggest ukuthi abathi shwi ko-Table Mountain. Hhayi kusho ukuthi vele laba vele bebenosuku nje olu-relaxed, bahambe belokhu nje kulama-cable cars wakhona, shwi sebeya-enjoya-ke sebebuka i-Table Mountain bonke ndawonye-ke. Kugcine exchange ama-numbers-ke. Uyazi-ke abantu besilisa banomqondo wokuthi uma behamba bewu-2, bebona abantu besifazane abawu-2, kwaqala oyedwa washela, nomunye will feel like obligated ukuthi ayi ngoba uzibani usevele waqalisa ingxoxo yokushela, naye akashele. Uthi kwenzeka into efana naleyo-ke, uguy lo aqalise ingxoxo ene-shelling phakathi, not ukuthi wayeshela direct kodwa nje wayebuza nje usisi omuhle kangaka, what is he doing in Cape Town, are you single? Uthi iqale kanjalo inkulumo ku-exchange ama-numbers-ke, gcine kuwukuthi shelling yabo kanjalo. Uthi ngenhlanhla-ke lo u-sisters ibe serious eyakhe into ye-shelling, bagcine bejolile nalowaya, le eyabo nalo wakhe amshele nje kuphelele kanjalo. Kube ukuthi bajola into engathi shu, uma echaza uthi uguy wayethanda isimame ngale ndlela, uthi nje umuntu lo wakhona unemali impela kodwa nje every weekend uphuma with a different woman, so uthi wamlahla-ke. Uthi kumlahleni kwami sisizandile nginomona vele lo umngani wami ngoba uwumuntu o-nice yena sidalo. Kahle kahle mina ngesingami kusho ukuthi wayengena umngani kumina, mina ngimmonela ukuthi ufundile kunami, mina I'm just a PA, kodwa nami ngaye e-university, kodwa nje I'm just jealous ukuthi nje this is a whole engineer e-young, e-nice, e-right, yabona nje e-smart, eyiyona yonke into engiyihalelayo engiyifisayo ukuba yiyona. So vele ngangimmonela, I'm close to her as a friend, kodwa ngangimmonela somehow. Uthi i-relationship yakhe nojolofu wakhe lo esihlangane naye-ke e-Waterfront, the way it was so cute. Umuntu wakhona wayereceive ama-flower emsebenzini, ereceive ama-lunch emsebenzini, ereceive ama-notes, umuntu nje o-spoiled nje. I'm sure ukuthi ngisho iy'ndawo lapho kuthenga khona ama-flower, uMogayi base bazi ngisho igama lakhe ngoba phela naku phela igama lakhe lindiza kuwona wonke amakhadi ahlezi efika la ehamba nama-flower. Uthi kuhambe kufika isikhathi-ke la uJolofu le propose umshado kunomntana. Uthi nje futhi akubanga nayo isikhathi eside, mhlampe kwase kuyophela unyaka bejola bethandana, wapropose umshado. Uthe mekapropose umshado, wapropose nokuthi ucela ukuthi abe housewife, ngeke aze abe nomfazi osebenzayo. Uthi wathi lo munye, hayibo, mina ngifundile, ngiyakuthanda ukusebenza, ngizohlala ekhaya ngenze ngathi ngizokuvulela eyakho inkampani. You are going to start your own company. I'm going to get you ama-contractors who are going to work on you. You are just going to sit at home and be a wife that is staying at home. You'll do your office work at home and manage everything from home. These days, there are visuals, there are even meetings, MS Teams, ayikho into engekhoyo, you can do everything from home. So labantu abaqashile ibona bazobe benza sure ukuthi everything eyenzeka esayithini uyayazi and you are up to date and you are happy with it. Uthi ayigcine kuyilonto, uthi umshado wabo sisandile ngangiyisitolomisi esikhulu. Uthi inhliziyo yami yayithi nje kwangathi ngizoshona umona. Indlela owawumuhle ngayo umshado wabo, kuthiwa umshado wabo, the way it was so beautiful. They got married in one of the wedding venues in Stellenbosch. Kuthiwa nje babendiza ngebhanoyi, umakoti nje walandwa ibhanoyi layo mthi cababa lapho eStellenbosch in that exclusive wedding venue, and it was an exclusive wedding nabantu aba-less than 100. Uthi kodwa ubuhle obabulaphaya, ingubo eyayigqokwe umakoti was an import, yenziwa specially, yalandwa eLondon from i-friend yale Nigerian okuthiwa i-top fashion designer eLondon, has graced the streets of UK kuma fashion bani UK Fashion Week, into ey'kanjalo. Uthi yayingenhle ingubo sisizandile, umsila wengubo sisizandile mhlampe wawu-15 meters, I don't know. Kwakuyinto nje ekwakungazi ukuthi nje nayo noma uyibuka ngathi iyaxhopha nje, angazi noma kwakwama-diamond lawa ayihlotshiswe ngawo leya ngubo noma kwakuyini, kodwa nje kwakwenye into engingakaze ngiyibone. Everybody at the wedding kuthiwa wayethe nje babeshoda nje ukubamba imilomo le phansi, abantu bemangele bekhamisile ukuthi umakoti wamuhle ngathi isithonjana esibaziweyo.
noma kamakoti kuthiwa naye ngemuhle naye bemenzile wamesha ingane yakhe, kuthiwa kungekuhle, kungekuhle, kungekuhle. Kwakwenye into, uthi imenu-ke angisayikhulumi-ke eyemenu yakhona, it was a 5-course menu. 5-course menu, wake wayizwa wena? Uthi amakhekhe ngangiqala ukubona ikhekhe lomshado lisetafuleni, yabo ikhekhe lomshado but selikhathiwe la-wrap-wa ngazukuthi i-gift, and ngangiqala uku-attend-a umshado whereby all attendees emshadweni anama-gifts from umakoti nomkhwenyana athi thank you. And mind you, I'm not talking about cheap gifts lawa siye siwabone kweminye imishado, uthole ukuthi mhlampe iglasi or inkomishi or uthi I'm talking about gift bag, mina gift bags, ama-gifts wangempela abhadlileyo, and it was different things inside each and every gift bags ayekhona laphayana. Uthi hey, laba bantu angazi baspenda malini. Uthi yabona, from that day sisizandile ngaqala ngamnyanya umngani wami ngathi man, how can she have it all? First of all, lo muntu lo yi-engineer by profession, thola umsebenzi oright, wanenhlanhla. Kunabantu ngesikhathi kade enza i-internship lapha abebefisa ukuthi bathathwe baqashwe like abangaqashwa kwaqashwa yena, and then mase qashiwe yena ulahla umshado, ulahla umsebenzi omuhle kanje for indoda. Hayi man, this lady is selfish. Angisayibuki nokuyibuka mina ukuthi lo muntu lo uvulelwe ikhampani yakhe indoda. Mina nje sengidliwa inunu, iyangishuka inunu day and night. Angiphathi kona umngani wami mengabe esefuna uku-offloada. Uthi kukhona ezabantu sabantu besifazane masukuthi u-offload ufone, hey uyangihlupha uyibani bani, ubuya late and ubuye nokama-perfume akasanginaki. Uthi yabona meke ngathola such a phone call from her, ngivele nginyanye okokugcina ngithi ahala, sesilima sazi ukuthi sifunani, lesilima sentombazana sazi ukuthi sifunani. She's got it all and she's still complaining. Indoda man, wena ayidla imali, uphilisa of life, uphume ekucomplaineni ngendoda ebuya late, ebuyinuka ama-perfume, ebuyinama lipstick. Oqala, this guy is a businessman. Akakwazi phela ukungamingilishi namanye. Uthi ngikhuluma ngingedwa ngiyanyanya, ngiyadineka ukuthi ngathi lo akayazi life. Akazi thina ukuthi kade sahluphekela ukuthola abantu abazosiphatha abangasiphatha ngalendlela. Kade safisa ukuthola abantu abangasiphatha ngalendlela le ndoda yakhe emphethe ngayo, nemenzela izinto le ndoda yakhe emenzela zona. Kodwa yena, here she is, she's got it all but she's still complaining. Uthi wesesandile ngaqala ngaplotha, ngithi ngiclose naye lo muntu, ngaqala ngaplotha mntakama, ngaplotha ukuthi ngizoyithola kanjani. It's either ngithola le, uma ngingayitholi indoda efana neyakhe, ngifuna le yakhe, ngoba uthi ngaqale ngamthesta ngathi phela abangani bendoda yakho phela awungizamele phela, ngithole phela nami ngiphilise of life, nami kunini ngabamba ngiyeka emjolweni. Uthi hhayi-ke wangamhlanganiseli-ke, wasebona ukuthi hhayi njengoba engamhlanganiseli kusho ukuthi akathathe yona le. Hey, uthi lapho ngaleso sikhathi mina, ngoba I was so glued into my own ukubola kwami kwengqondo, engangibhizi ngikhanda, ngicabanga, ngenza ama-plan, ngistadisha le ndoda yakhe ukuthi kahle kahle iwumuntu onjani, ngoba it's later revealed ukuthi indoda yakhe also was a subcontractor kule engineering company ayesebenza kuyona. So kunama-deals inkampani yakhe khona okunye ikwenzela le nkampani. So kodwa uthi ngesikhathi behlangana nayo babengakwazi lokho. So uthi akekho sure noma yayike yambona yini before, ngoba uthi uyasola ukuthi ingathi yayike yambona before but yayingafuni ukum-approach emsebenzini. Mhlambe it's somebody who had seen this lady before, wazazitshela ukuthi uzozama ukumthola nganoma iyiphi indlela, kodwa outside office hours, because wayedila nama-big bosses u-boyfriend lo wakhe, then when he was still a boyfriend. Uthi mina ngapha ngibopha amatulo, ngiyagayiza boza, inhliziyo yami iyathatha iyabeka, ngiyacabanga, ngiye enyangeni ngibahlukanise, ngiye enyangeni ngoba nginayo access yakwakhe, ngifike ngizenze into efuna ukubaphekela ilantshi, ngivele ngifike ngidlise lento. Yini engingayenza ukuze ngithole le ndoda, ngoba kucacile ukuthi efana nayo mina ngeke ngiyithole, kodwa yona ngizoyithola uma ngiyifuna, ngoba lo cacile ukuthi le ndoda akayazi ukuthi uzoyenzani, ngoba usenesikhathi soku-complain ukuthi ibuya late njani. Little did I know ukuthi kanti already usisters useqalile uyasha emshadweni. Le ndoda is abusive, le ndoda is controlling, le ndoda ifuna abantwana. Usisters akakwazi ukuthola abantwana, and they don't know. Uma ngabe behamba odokotela abakhulu, i-specialist ezikulu, kuthiwa unalento ekuthiwa it's unexplained infertility.
Kuyenzeka kube khona lonto uthole ukuthi odokotela baku-check-e yonke into u-right, uphilile everything kodwa nje i-infertility yakho uthola ukuthi nabo abazi ukuthi bayichaze. Kuthiwa wayenaleyo condition-ke ukuthi wayene-unexplained primary infertility. So, pressure ngapha indoda ifuna ingane, isiqalile iyahlupha, iyajola, ibuye ebusuku, ibuye ey'ntatha, injani, ayisamnaki. Yena akazi lo u-friend lo ukuthi lo akasahlalanga kahle, akusekho mnandi. Uma akakhuluma naye uzama uku-offload-a lo, yena uyanyanya ngoba unyanyiswa ukuthi ucabanga ukuthi indoda yakhe has got it all and yena she's got it all, kodwa yena aka-appreciate lokho. Uthi ngaplotha ngaliqeda iplot yami. Uthi there was a time la umngane angixoxela khona ukuthi usafuna ukushaya umoya kancane, ufuna ukuvakashela ekhaya. He's gonna be away for a couple of weeks. Uthi ngathi, aha, nayo-ke imbobo yami. Angithi indoda yakhe sengiyistadishile, ngiyayazi izindawo ezihambayo, ngiyayazi ukuthi ithandani. Sengimstadishile nje lo muntu wesilisa, sengiyamazi ukuthi unjani. Uthi hawu, ngangena ngenxeba njengegciwane, khalakasha emshadweni womngani wami. Uthi uthi wahamba 2 weeks, uthi the second week ebuya ngase ngiwumangqingqiza sengiginqike embhedeni wakhe. Uthi wangena endlini umngane ephuma from the airport, ilokhunjana u-driver em-drop-a off eqhamuka from the airport. Wafika ngigcwele umuzi and it so happened ukuthi that night wafika ebusuku. And I knew ukuthi he's coming back and he's coming back ebusuku. Wafika nje ngizishaye ngamalanjare, ngiqhiphethekile embhedeni wakhe, ngiphuza amawayini. Indoda sengiyithathile sekuyeyami. Ngendlela amadoda alula ngakhona. Uthi kanti angazi ukuthi angingakukubona okwabonwa uSawuli. Uthi indoda-ke uthi ngenze iplan emveni kwaloko-ke ugeli lo madam wambuza ukuthi ufunani la, kusho ukuthi obviously-ke baxabana-ke, what are you doing here in my house, bathini. Uthi kanti usemnika imbobo yokubaleka. Uthi nje wavele wathatha imithwalo yakho that very same night, wathatha imithwalo yakho waphindela wabiza u-driver ukuthi akamphindisele e-airport, is going back wherever she was coming back from ekhaya. Uthi kwakuhamba kwakhe emzini wakhe lokho. Uthi hhayi-ke yena wasala kwaba umangqingqiza, waba umadam. Waqala-ke manje waplana impilo yakhe nale ndoda le. And uthi mina engangimtshela ukuthi baby, I want us to get married, divorce so and so. Uthi wathi hayi nangempela ngizomdivosa lo, ngizomdivosa ngithathe ikhampani yami, wathini. Mangiqeda lapho, kwakufanele nje ngitshele nawe from the start, you are the one who's vibrant, unjani. Angazi ukuthi ngangibone ini kumngane wakho because he's so boring, even now she cannot even give me babies. Uthi nje ngathi kufanele ngisheshe ngizale very fast. Uthi awuphelanga u-3 months ngisaplotha into yokuthi-ke manje ngihamba odokotela, ngiyaklina isinge, ngithini. Waphela kade ngaqala ngijola, ngilala, ngivuka imjolo yami ingaphumeleli. So ngiyoziklina manje, ngizozala ingane ye-millionaire, ingane ezogibela i-Premier ka-BMW. So I have to make sure ukuthi ngaqala ngehla ngenyuka ngiyayiklina, ngithini. Uthi ngithe la sengi-ready khona ukuthi sengizozala-ke manje, nodokotela senginikezile ukuthi i-ovulation yakho inini. So izikhathi zokumitha ikephi, izibheka ziphi naziphi. Uthi hey, yajika indoda. Sajika izinto. Uthi yajika indoda sesizandile. Uyawabona lama-complain umngane ayehlezi esho ukuthi uzibani ubuya ngey'ntatha, abuye enuka ama-perfume amantombazane njani. Uthi kwaqala lapho. Uthi ngathi ngiyabuza ukuthi hayibo, you are coming home this time. Uthi yasha impama. Uthi inhlaneke, uthi ulabhabha lwenhlanekezela. Uthi wangishaya. I was asking I was being a madam who is in command and who's going to demand answers. Uthi ungibuza ngiphethe iglass yewine, I'm standing in the middle of the dining room hall. Yena indoda has just walked in and I'm asking you, sorry and so, where are you coming from? What time is this? Why are you leaving me home alone? Uthi nje ngiyacomplaina ngesingisi esikhulu phela. Uthi wangishaya ngempama wahlanganisa neglass ngaqhantsha ngayolahleka le kwi-couch. Uthi ngithe lapho mangisathi diya kumnyama amehlo, kuqhantsha iy'nhlasi emehlweni, ngathi ngisathi diya. Uthi yeza kumina ngibamba ngithi ngci emqaleni. Yathi, you dare ever again ask me nonsense. You dare ever again ask me nonsense, I'll show you who I am. Uthi from that day
Angiphindanga ngabuza anything. Kodwa from that day anything yayiwususa umsindo. Wayengalisweli uchuku azolenza endlini, ngisho angahlangana neglass elihleli kwi-coffee table, angahlangana nani enjani njani. Uthi nje wayengayisweli into ezomenza ukuthi angishaye. Uthi engangishayi, engangitraphi. Uthi wake wangishaya iy'mbambo ngangithi zihlofokile straight. Ngaphaphama esibhedlela. Lapho lo muntu ngishaya, angivuse ngobucwebecwebe bezinto. Makangishayile, ngizovuswa nge-chain e-expensive. Angishaye, ngizovuswa nge-diamond, ngewashi eliqhakaza ama-diamond. Angishaye, ngizovuswa with something expensive eqhamuka from UK, from kephi, from Italy. Uthi, heyi, khathi ngaze ngazifaka entweni, kanti umona unjani? Uthi la angishaya khona ngasayina ukuthi today ngifile mina, ngibhubhile, ngingophelileyo. Uthi ngavuka esibhedlela angazi ukuthi ngase ngilala amalanga amangakhi ngingaphaphami. Ngathi uma ngivuka ngizwa ukuthi imishini esibhedlela wathi, oh, she's awake. Oh, Mrs. So and so, welcome. How are you doing? Oh, you are. Uthi uthi akukho ngisho neyodwa indawo eyayingabhandishiwe la nethambo khona. Uthi imilenze yayibhandishiwe, iy'ngalo zazibhandishiwe, iy'mbambo angizazi zazisekelwe ngani, kodwa nje uthi ngathi ngithi ngiyanyakaza. Kwathiwa no, take it easy my darling, take it. Yawazi amanesi uma esekubone kahle ukuthi engazukuthi ubushayiswe isitimela, wasinde engozini yesitimela, ave kutotosa mntakwethu, ulele ewodini yakho wedwa, indoda ikuhlafaza, yaqeda yakufaka ewodini lakho wedwa eliwu-5 star. No, take it easy. You are badly hurt. Uthi lapho abuza amanesi ukuthi who did this to you, or udokotela, who did this to you? Uthi eyi, angikazi noma ngisho noma ngingasho. Uthi iy'nyembezi zaziziqathakela nje. Uthi la aye-smart khona umuntu wakhona, wayethi bese ngibaqazile, wayengabulokotha ubuso. You would not see in my face ukuthi la uyangi-abuse lo muntu, uyangishaya. You would not even see a green mark in my face ekhombisa ngiyashaya. Uthi wayethi uma ngishaya nje, uthi nomqala lo wayegcina ngokuwubamba, uthi kodwa wayengakazenze into ezokwenza ukuthi omunye umuntu uma ekubuka abone ukuthi unama-marks wokuthi uyashaya. Uthi kodwa hhayi emzimbeni wayefaka unyawo, afake uthi anything ephambi kwakhe. And uthi lo muntu wayengozi nangokuthi into like ivazi mekawaphenduka, mekakushaya ngendlela ayenobulwane ngayo, makakushaya ngisho ngathi angakushaya mhlampe ukushaya e-dining room, aphendukele kwivazi noma aphendukele kwi-artwork, or aphendukele kwinto eyi-decoration. Uthi wavele ayithathe nje ayisakaze embanjeni, ayisakaze ngephi, uthi wayekushaya ngazuthi ushaya isilwane esiyingozi mese kushaya. Wayekushaya ngathi ushaya isilwane esiyingozi. Uthi yabuya ingqondo ngilele esibhedlela ukuthi umngani wami was in a badly abusive marriage. She could not say, because whenever she was trying to reach out to me angitshela ukuthi usenkingeni, mina ngangimskolda, ngimthethise, ngimshawuthe, ngithi kanti ufunani? Indoda ikwenzela yonke into, indoda injani, indoda iyakuthanda. When you are busy here complaining, there are so many women who want what you have, and when I hear you are complain again. Uthi hey, ukuvuka kwami esibhedlela ngavuka ngayibona indlela engangingayazi ukuthi yayiyakephi. Iy'namba zikamngani ngase ngikade ngazidelitha. Uthi indlela yami ngangingazi ukuthi ngiyakephi, kodwa ngahamba ngaze ngazithola ngisekhaya kubo kamngani, umuntu ngase ngikade ngigcina ukukhuluma naye 3 years ago, ever since ngathatha indoda yakhe. Uthi ngathi mengifika ekhaya kubo kamngani, kwathiwa lowo muntu akasahlali la, wamuva, she's moved to another city. Uthi ngabuza ngancenga, what city? Uthi wathi uma wakhe, ingane yami uyihlukumeze enough, now ufuna ukuyilandela uyoyiqedelela la ikhona. Uthi ngasikhihla isililo, ngamxoxela uma wentombazane, ngaqala ekuqaleni from A to Z. Ngaxolisa kuma wentombazane, ngaxolisa shem, umuntu omdala wangizwela, wathi hayi kulungile, uma ngabe usho kanjalo-ke ngizokunikeza inamba yakhe, but don't do anything to hurt loya muntu, ngoba usebenze kanzima ukuthi abe kule level akuyona njengamanje. And even now she's still undergoing i-therapy because of you. Umzali wayengazi ukuthi is going i-therapy because indoda le yayimhlukumeza. Kuthiwa-ke wayifuna inamba leyo, wamfonela,
uthi wahamba waze wafika kuyena lapho kuleyo city entsha ayesehlala kuyona. Excuse me, wafike wamchazela, mngani, ngiyaxolisa. I was such a bad friend to you. You reach out to me uzama ukukhuluma ngoba udinga umuntu ozokhuluma naye, and I was the only person owayekhona and available at the time, kodwa nginikezanga indlebe ukulalela. Ngangibhizi, ngidliwa umona, ngihalela impilo yakho, ngihalela ilife yakho, ngihalela indoda yakho, ngikubona ngazukuthi umuntu ongenadanki, indoda ikutotosa ikuphethe kahle. Mina ngicabanga ukuthi iyakutotosa kanti angazi ukuthi uyasha. Uthi nje umngani wathi ngicela ungiphumele ngodo. Yabona lo do ongene ngawo, ngicela ungiphumele ngawo, ungaphinde ube umconjana wakho la. Anginasizo lwakho, and uthi lapho ngase ngisola ngisho indawo yokulala. Ngoba phela ngiyokwenye isithi manje, ngihambe ngizofuna lo muntu and ngihambe ngiphume esibhedlela ngingaphethe lutho, ngahamba nje ngiyimi. Imali yokugibela ukuze ngihambe ngize ngifike kubo kantombazane lo, vele ngangicela kudokotela, ngachaza isimo sami kudokotela ukuthi ngisenkingeni, indoda yami yang-abuse-a, ngiyasaba ukumbopha, is very powerful, ntontontoni, but njengamanje ngidinga imali nje ukuthi angibuyele endlini kwami la ngihlala khona nale ndoda, kufanele ngibaleke. Ngoba uthi wahamba wathi mefika wentombazane wakwazi ukuthi amnikeze imali elingene ukuthi agibele asuke kubo kantombazane le ayeyithathela indoda, ahambe aze ayofika kephi kuyona intombazane leyo. Ngoba wentombazane wayecabanga ukuthi phela bazokhuluma babuyisane, mhlampe-ke wayengazi kahle kahle wentombazane ukuthi kuzokwenzakalani. Uthi nje wathi u-girl, ngicela ungiphumele ngodo. Uthi makithi ngiyamfica u-girl akamuhle uyisibutubutu, uyacobezela sekakhe. Uyacobezela nje, uyambona nje ukuthi u-right, uzihlalela yedwa in a studio apartment. Uyambona ukuthi uphicaphile, waqala phansi impilo kabusha, useyazisebenzela elsewhere. Ngoba phela ayikho into ebaluleke ukudlula ukufunda, because you always have something to fall back on. Uthi kuyimanje, njengoba ngikubhala ngikhuluma nawe nje, ngihlala ekolosini lomqasho omncane e-backroom in somebody's house elokishini. Ngisaba ngisho ukubuka abantu ngoba phela ngithi nami ngawuyekisa umsebenzi lo wokuba yi-P_A engangiwenza laphaya. Kwathiwa nje no wife of mine is gonna be waking up and going into report into another man's time. Ngoba uma ngabe umfazi wami, you are in my time, ngizokuholela mina. And uthi ya, wayengiholela futhi okwangempela, triple of what I was earning as a P_A. Apart from that, ngangitotoswa ngispoilwa, ayikho into engangayitholi, yonke into yayiza ngihleli phansi endlini. Mina-ke angibange ngisenza next after ngishade nayo, ngoba ngangicabanga ukuthi ngiskorishe i-jackpot. Umona. Uthi umona, ngisaba ngisho ukuphuma eminyango ngibheka abantu, noma ngithi ngicabanga ukuyofuna umsebenzi, ngivele ngazi nokuthi ngizophuma ngiqale kephi. Ngivele ngibone ngazukuthi ngisho nezihlahla ziyangibona ubuze bami nokukhohlakala kwami, ngathi ziyangihleka. Uthi Sisandile, awubatshele ukuthi ngithe abantu abaqaphele abangane. Ayikho into ekuthiwa umngane emhlabeni. Siphela lapho-ke sanamhlanje i-story time. Wena kuthini ukuphawula kwakho ngabo best friend? Don't forget ukusendela isitori sakho uma ufisa sixoxele isitori sakho la kwi-story time. Kanti-ke if you've got a life-changing story that you'd like to share with us on the podcast, you are more than welcome to write to us. DM us on Facebook, DM us on TikTok, DM us or voice note us on WhatsApp 071-941-917. And all for today. Love and peace. See you on the next story time.